Zalwane, you are all greeted. Can you give me some good sound to when you start in volume? So that that was the pressure in quality feed. Amen. Matala, all right? It's good, it's nice. Siyabonga kakhulu. Sifuna ukuhlonipha ubaba uNtobela nomama uNtobela abefundisi bale ekhaya. Amen. Thank you so very much for the great work that you are doing here. Siyambonga uNkulunkulu ngani. Again, lifike nabo sisaba ukuthula. Baka TV abantu abafana. Khona nina basemachasing. Khona baka TV. Ufuna impilo ibone ngendlela eyiyo. Why? So ifike nabantu baka TV le something. But so when I says wathi umuntu futhi mongasonta nomsima ngifuna uhlala ubekezela ngamtshela ngathi unento ungene ngala ungabe kusabekezela ngoba uyabona impilo yakhona ungabekezela kuzokuthini umuntu impilo yale ekhaya you end up enjoying it. Amen. I want us to continue from where we left yesterday. Mama uNtobela siyajabula ukubona bese siqalaza sithi umama wale ekhaya ngoba sikhona kodwa sikambona umama wale ekhaya thingelo sisafika kaAbraham sabuza uphi uma wale ekhaya nathi besuke sibuza sithi uma wale ekhaya uphi. Thank you so very much bazana bam. Today I'm going to try ngihambe ngawo line where we left yesterday. Izolo share sidinga to Isaiah 11. Siyokwazi ngokuhlala kwakho ukuthi uyena, so that we do not have a visiting spirit. We have a spirit that dwells in us. And uma ehlala kithi sesiyazi ukuthi it is not in us for worship only. It is in us for worship and life. Nikhona bazana bami, umoya kaNkulunkulu ehlala kithi sesiyazi ukuthi akekho kuthini ukuze sikhonze kuphela, uthi ukuze siphile sikhonze ngayo. I think challenge engizama wala kuyona ile yokukholela kumoya wokukhonza bese ukhohlwa umoya ophila kuwena. So if the same spirit okwenza ukhonze, the same spirit ofuna kwenza uphile. So into ke engiyilwa kulezi insuku ukuthi simbuke umoya ongcwele as a person that must dwell into your life, ahlale nawe uhlale kuye. Amen. So besabuka lamavesi uthi umoya kaNkulunkulu uKristu mayifika uyohlala phezu kwakho. Uthi Isaiah, lo moya is the spirit of wisdom, lo moya is the spirit of understanding, spirit of counsel, spirit of might, spirit of knowledge, spirit of fearing the Lord. Amen. Uthi these are the characteristics esithi masibuka umoya ongcwele asimbuki ngokuwisa abantu phansi. Nikhona ngokuyenza abantu bangaphansi. Amen. Inkonzo azifani. Kwenye inkonzo kuthiwa umoya ngoba abantu bewa phansi. Mabe ngawanga phansi akakhona umoya is at work. But now I'm teaching you intimacy with the person Holy Spirit before you see his power manifesting. Amen. So that the conviction yobukhona bakhe ingapheli ukuveleni kwamandla akhe, iyaphela in his personage. Because if ngamvezi as a person sizoba ne challenge yokuthi njalo masikhuluma ngomoya ongcwele sizocabanga inkonzo. Amen bazana. I'm saying uma singamvezi as a person so that we design intimacy with him, so masikhuluma ngomoya ongcwele ucabanga inkonzo. Kanti umoya ongcwele akusiyena okukhonza kuphela, umoya ongcwele sihlala naye.
You see, terminology esetshenziswa emasontweni sonke siyayisebenzisa, ayikho into wrong ngayo, kodwa akufuni sisho le nto eyishoyo ukuthi sithi umoya ongcwele wayithatha inkonzo. Ayiqale ngekho. Amanoma ngathi siyalahlekelana. Akufuni sithi umoya ongcwele wayithatha inkonzo. Ayiqale ngekho. So ngekho. Asikwazi ukukhonza ngekho. Ngela uqala noma kuyathandazwa noma kuyacula ingoba sona uyena. Tina, we want to amount our emotions to the person Holy Spirit. Man, says whether you feel or not, He's there. Amen. Because He's a person that dwells in you. Uhlala kuwena. So must feel so khonza, sizokhonza ngomoya ohlala kithi, ayesomfice etendeni. That is why ke uma uIsaiah emi-introducer ubeka ama-characteristics angenanto yokwenza so much nokukhonza. Uthi i-spirit of wisdom uyena umoya ongcwele, i-spirit of understanding uyena umoya ongcwele, i-spirit of counsel uyena umoya ongcwele, i-spirit of might uyena umoya ongcwele, i-spirit of knowledge uyena umoya ongcwele, i-spirit of fearing the Lord uyena umoya ongcwele. So this is the view we have from the scriptures even before kuvela amandla. Simbuka umuntu ohlezi ngakithi usizo lokuphila kwethu. Amen. Ne right basana bami. So ke ngenzela ukuthi sidwebele emfesi ka John 14:16 athi uJesu ngiyomcela ubaba athumele omunye umduduzi umoya ongcwele ahlale kini. Na ilanguage engifuna sikhulume ngayo engifuna sime kuyona kule nkonzo esonta kuyona ekamsimanga. Ngifuna sime sekuthaneni umoya ongcwele asimfici indawo. Sifika naye. Amen. Hallelujah. Amen. Asithi mesihlangana sithi asimnxuse ehle. Cha, uphakathi kwethu. Amen. Oh bazalwane bami. Ngiyenzela i-information onayo si-upgrade. Ayikho into wrong ukuthi yehle. Kodwa angifuni ucathi masithi sehla ngoba sithi akehla ngempela. Uhlala kithi. You will check the scriptures in the record of Genesis of Acts chapter number the day of Pentecost, chapter number 2, umoya kaNkulunkulu wehlika. iBhayibheli liclear lithi umoya kaNkulunkulu wehla. After that awubekuthiwa wabehlela kuthiwa bamukela. Ngisho mose ufike ekhaya ufunde zonke izitori zikaMangcwele ngathi niyazenza. Akuthiwa behlelwa, kuthiwa bamukela. Kuthiwa kwacela abapostoli ukuba bazobakhulekela ukuze bamukele umoya ongcwele. Nikhona bazalwane bami. Ngamanye manje into nje efuna ibe clear kuthina sonke ukuthi akusekho kwehlayo. Samukele ophakathi kwethu. Igama lakho umoya ongcwele. Ne right bazalwane bami. So into engifuna siyidevelop sibe naleyo understanding so that ungeze udideka angathi konke enye buye ifike ibe ihambe makuphuma inkonzo ibuye ifike maqala inkonzo. No siphila lapha. Uthi ke uJesu ku John 14:16 uzohlala nathi. AmaKorinte okuqala chapter number 3 verse 16 athi anazini ukuthi imizimba yini iyithempeli kaNkulunkulu nokuthi umoya kaNkulunkulu uhlala kini. Athi yaba you are a dwelling place, you are made to be a temple where the Spirit tabernacles. Umoya kaNkulunkulu uyahlala ikhaya iaddress kamoya ongcwele emhlabeni wena. Wathi umoya ongcwele njobuya emhlabeni ambiyohlala kumsimanga. When you check Genesis, Genesis 1 uzothi umhlaba wawumnyama kuyito bese uthi the Spirit was hovering. Wow hamba because the Spirit had no location. In the New Testament awusahamba uza kuwe. Ne right bazalwane? We Old Testament uvela hovering around. Ngoba ayikho indawo azohlala kuyona. In the New Testament after uChrist esisindisile uvela esinikezwe address kuthiwa uzohlala kuwe. Amen. So ngifuna udevelop that relationship with the Holy Spirit who dwells in you. Amen. Hallelujah. Yabona? Ube nobuhlobo nomoya kaNkulunkulu ohlala kuwe because when you have been made to be the temple of the Lord. iBhayibheli lisikhombisile futhi izolo masibuka ukuthi ke amaRoma asitshela izinto eziwu2 athi uma ehlala kithi ufakazelana nomoya wethu ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu.
umoya kaNkulunkulu ohlala kithi ufakazelana nomoya kwethu that we are the children of God. Ilethi futhi kumaRoma uma umoya kaNkulunkulu ohlala kini enohola, then you phela. God esekuthaneni siphile ngayo. Safunda amaGalatians athi uma nihamba ngomoya aniyufeza iziganuko zenyama. Washo verse 17 wakhona athi ngokuba iziganuko zenyama zimelene neziganuko zikamoya. So when you are led by the Spirit, it's a guaranteed victory over the lust of the flesh. Awenzi lutho uvela ulandele iziganuko kamoya ikulwele. It's a spiritual warfare ongangeni kuyona. Ulandele inkanuko kamoya ilwe nenkanuko yenyama. So when you fulfill the desires of the Spirit, automatically the desires of the flesh are defeated. Ni right kodwa bazalwane? Uthi umpostoli Paul lapho kumaGalatians ufuna nazi ukuthi the desires of the flesh and the desires of the Spirit are not the same. Zi-contrary. Uthi kodwa into ezokwenza ukuthi kubuso kukodwa ukuthi udecide wena ukuhamba ngomoya. Izola made an example that thina kwesisikhathi masikhuluma ngokholwa ngomoya ngokuhamba ngomoya sukugcina enkonzweni. Sithi umoya uyasihola ngoba sikhonza kuphelele kanjalo. Kanti ngokwesiBhayibheli ungihola ngephili inkonzo engekho. Noma ihola inkonzo noma ihola njengoba ngimile noma ihola inkonzo noma seyiphumile inkonzo uqhubeka hole mina. Ngicela nithi amen. Ungayivumi indaba yakho nobuhlobo bakho nomoya ongcwele iphelele enkonzweni ngoba akusiyena umoya ongcwele amahlingozi. The Spirit of God is life in you. You live by the Spirit. Umehluko obazabami umoya ongcwele ufuna nje hey man ngizama ukugwemenya into kodwa mayisisukile kuyisingabsabreak. Umoya ongcwele akafani akaphendlwa. Uyabona promise to abanye abayazi kwalonto. Umoya ongcwele akaphampa. Because it's not a thing, it's not a force, it's a person. Amen. Right? Acting not kuze kukhala isigubhu. Noma sikhali isigubhu noma sikhalanga. Ngisho isigubhu senkonzo keyboard. Noma sikhalile noma sikhalanga. But the Spirit is functional. Ayikho bazalwane bami ngicela namhlanje uzinike izinto esesize ngazo sasazamela ezingesizona iqiniso ngempela kodwa zizinhle ezenkonzo to think that the Spirit is functional because kukhona assistance. Usebenza ngekho lutho eyedwa wanele. So if you can develop a relationship with the person, the Holy Spirit, you are very safe in life without kungekho nkonzo uphephile. Kungekho umprofeti uphephile. Because wonke umprofeti ofika kuwena when your life is led by the Spirit and you walk by the Spirit, wonke umprofeti ofika kuwena uconfirm okwaziyo akukho kusha kushona. So I'm saying now that you are a child of God, you have given your life to Jesus Christ as your Lord and Savior, then souza odabeni kamoya ongcwele ngithi ke asivumelane ukuthi is a person that dwells in you. Nayi ke into uJesu ayikhulumile ke uthi uJesu ke mayikhuluma in the book of Matthew uthi you shall know them by their fruits. And then most afuna ukwazi ukuthi isiphi lezi thelo, you go to Galatians chapter 5, then uzobe se tabulator the fruits of the Spirit. Ngicela nithi amen. Galatians chapter 5 uzobe sekubalela one by one the fruits of the Spirit. Uthi ke umoya ongcwele will give you a new identity. Ngicela sivule Galatians chapter 5. Ngifuna sifunde ngalesizulu. Galatians chapter number 5. Senilapho nonke. Verse 1. Verse 1. Amen ke kuleyo ndawo. Galatians chapter 5 verse 22. Siyasebenza sonke lapha salami. Akekho obheka umsimanga, sonke sibheka uJesu. Amen. But the fruit of the Spirit, funda kwalesizulu, lithina lesizulu. Nikezana uma umfundise enye Michael. Galatians chapter 5 verses number 22.
ubuhlungu. Kufundeka nje bazalwane. Sorry. Just there baba kodwa. Galatians chapter 5 Amen. verses number 22. Kepha izithelo zikamoya ziluthando. Nokujabula, nokuthula, nokubekezela, nobubele, nobuvi, nokukholeka. 23. Nobumnene, nokuzithiba, akukhombe sorry. The Spirit has come into your life and He dwells in you. Which one? You begin to have a new character. Now, bahlangana nawe uhlala kuwo ilimi soya kuzona sizoya ilimi nasiqaleni ezithelweni ilimi sofika ngelinye ilanga siqaleni kodwa ekuthaneni onjani umuntu omoya kaNkulunkulu uhlala kuye onezithelo zible izithelo masihlangana naye sihlangana nothando masihlangana naye sihlangana nenjabulo masihlangana naye sihlangana nokuthula masihlangana naye sihlangana nokubekezela masihlangana naye sihlangana nobumnene masihlangana naye sihlangana negoodness masihlangana naye sihlangana nefaithfulness niyayizwa bazalwane bami masihlangana naye sihlangana neself control uma nje kuthiwa ubani ohamba ngomoya akuyena ogidayo ngoba ufuna ukugida coming from these premises Baba masikhuluma ngodaba likamoya ongcwele subject number 1 have the fruits of the spirit then you will know uhlala kwena ngoba uma ehlala siyobona ngezithelo uma evakasha angiyeka angiphinde basalama when the spirit of that uma nje umoya kaNkulunkulu ehlala kwena nayi into esoyibona ukuthi lo uphila kumoya uholwa umoya kaNkulunkulu uhlala kuyena the spirit of love the joy the peace the long suffering the kindness the goodness the faithfulness meekness self control. Hallelujah. Amen. Aya. Bazalwane bami akangehlisa umoya ngithi asukukali ngokujomba ukala ngesithelo ngo lesikalo sisinikezwe uJesu hayi ukuthi siyakwahlula asikwahlulela uthe uJesu niyobazi ngezithelo zabo usho uJesu uthe uJesu masihlala nawe wasifuna izithelo hayi ubuso bakho angiphinde uJesu uthe nje masifuna sikuwazi ukuthi wena ubani asingalibali ukuthatha yonke into asifune izithelo ngoba what you produce will then tell us ukuthi kuhlala bani kuwena so critical lento ukuthi you develop an intimacy with the Holy Spirit so that ezokulekelela ukuthi uhambe kulo line wothando njengoba usela abantu ongabaphiwo isho wena musungibona ngathi awubona uthi ngi-1 la zophukisa 350 njengoba wena unabantu ongabafuni unabantu ongabaphiwo futhi ngoba emhlabeni azi basandongixula ngenye imfene lana othi hey ngwabona ehleka into azisho ngawe ngathi mina mangathandaza nje ngelimi nje awe lodwa angiboni umuntu ingafika ekhaya lethi mama sengisuka into zami wangiphuza lo wathi hayi ayima na mina ngigeji mina ngiyadecide ukukusa ngalapha ngathandaza ngimxolela indaba ngathandaza kufika abanye bedukisa abantu egama lakhe ngathandaza umthandazo ongajwayelekile yabona ngangizwe ukuthi ngimi ezisekelo ezistrong yabona mangasathandazi ngithi Jesu ningazi gangadi indlela zokulunga wajona ngavele ngathi uNkulunkulu kaMashiyane athi uNkulunkulu kaMzili amandoda ashumela ivangeli lesakhosi ngathi ningathuki kule nto kade yenza ngegama lakho utshekile umlomo omunye kumanje waNkulunkulu yaphela yonke
yonke into ababenza nomngane wakhe baxabana bathukana bafana ko Facebook kwale ngisanda ukumbona ngathi umlomo ngathi awukakabuyeli isikhathi ngathi ngegama laJesu awungabuyi akube umaka ukuthi wafika wadukisa abantu egama lakhe. Nendo ngisanda ukuyikhumbula manje ngathi awu yazi uJesu uyayiphendula umthandazo lokuba kunje. All right, a second dog. I'm saying it's the grace of God. Ukuthi kuzumoya ingcwele empilweni zethu angazi ngabe sinjani. Khona nje khona abantu ekwaziwayo ukuthi khona imindeni engathethelelani. Lento yabi yasuka kokhokho yadlulela komkhulu yasoka komkhulu bayishiya emadodana nabo namadodana ayishiya abantwana nabantwana bazoyishiya kubazukulu. But maka safikile umoya ingcwele ehlala kuwo. Akhuluma udaba oluhlukile kunalento yale ekhaya. Ngathi ngoba bangenelani kodwa nizobangenela bonke. The impact of the Holy Spirit, He causes you to produce fruits, things that are contrary to the lust of the flesh. Babuza ukuthi wenzani nawe awazi. Umsebenzi kamoya. Hallelujah. Nikhona bazalwa? Umsebenzi kamoya. You live in peace. Benokuthula. Khona umuntu omefika uzeka wona. Yaqala ikathazo. Lo bese ulana nje so sihlukana njobe sekudunyelwene kabi lana. Ngoba meke wafika kunomsindo. When the Spirit of the Lord has come upon you and He dwells in you, He produces the fruits. And these fruits is peace. You live in joy. These are the characteristics. Sibuka ngalezi zinto thina. Sibuka. Tishani mobile nje social media. Angibuka ngamehlo, ngibuka ngalama face. Sengiyazi ukuhlala bani kwena. Khona umbona umebhala ukuthi abadala. Igama ngithi usindisiwe. Unedlozi. Yamshuma. Ushuswa idlozi. Balona ufuna simthandazele. Enye impi nje futhi esafanele sibe clear kuyona la esontweni likaMsimanga la sibe clear. Enye impi efanele sibe clear le ukuthi nathi amadlozi asiwakhonzi. Uma nje kukhona into esingahlangani nayo. Siyisho on the premises of the scripture. It's not pride. Impilo esiyiphila eBhayibheli i-contrary to ancestral worship. Ngeke nje mina ungithole ngeke umthandazi, ngeke ungithole. Bona bonke abathandazi akekho anganga noma kusebusuku noma kusemini angaze ngifike umthandazi angaze ngifike sangomeni into nje engayihambi. Hallelujah. So into fanele sidwebe uline la esontweni intobela ukuthi abantu babe clear ukuthi kukhona umoya ongcwele bezokukhona nemimoya. Manje akufuna ukudukisa ukuthi ngale imimoya iyakwazi ukwenza into ecishe ifane neyenziwa umoya ongcwele. Ngoba uma umoya ongcwele gives an accurate prophecy akusho ukuthi nomoya wobungoma ukwazi ukunikeza an accurate prophecy. Hayi lento seyifuna ukuthatha i direction. Natshela umunye mina athi mina uyey uma siyena uNkulunkulu pho bezozazi kanjani lezi zinto ngoba kangazi ngathi ubani othe wazi uNkulunkulu kuphela namadimoni ayakwazi amadimoni atshela lawa amadodana kaSkefa athi uPaul siyamazi uJesu siyamazi uba wena ungazodlala ngoba ayamazi lento ayiclaima yakasiyona. The accuracy of the prophecy ayisi conviction yokuthi lento ivele eqinisweni. Hallelujah. Amen. Wafika umuntu waprofet uPaul benosolo wathi lezi izingceku zikaNkulunkulu lezi izingceku zikaNkulunkulu zishumela ivangeli lensindiso zishumela ivangeli leqiniso and the prophecy iqiniso ngempela. It's who they are and what they are doing. Bese lithi iBhayibheli uPaul wacasuka. Chakasi sibuza ucasulwa yini ngoba iqiniso is prophet. Ucasula ukuthi is coming from a wrong source. So when njengomntwana kaNkulunkulu once you come to Jesus Christ amandika yasala awukwazi ukuthwasa noJesu. La kamsindisa alikho ithwasa akekho ukuphuma bithwasa. Uhlangana noJesu akunqobela into zabakini zabathoya nabadala. Zazi lezinto. Akunqobela abadala abakini. Angawazi abancane basuke belapha kodwa
akunqobela into zabadala akuhlukanise nayo lento nalabo abangibhekile lento yabasingisiwe wena ungaqhubeka nayo ngoba iyakusebenzele na maybe for you kodwa akusho ukuthi siyafana. The lane esihamba yensindiso iyawanqaba amadlozi. Ngisho lento yethu yensindiso ayihlangani nabaphansi. Salvation of Jesus Christ is contrary to ancestral worship. Lento sayidinga mina bazoza ngibakhombisa iBhayibheli kulotshweni. And as I say, shusha asidwebela umuga la. Abantu babe clear who is the Holy Spirit. I told you the other day ngathi enye into engikhuba kakhulu ngale misunderstanding yamoya ingcwele ukubona abantu esasibathembile abanye beshumayeza abanye besiculisa abanye babesikhantshelisha abanye ngobakhokheli bethu bazizangoma manje mawumbuza uthini athi ubizo lwana. There's one call eka Jesu kuphela enye yamademoni. And it's a strategy of the enemy, especially nowadays. Isitha siyaspecialize ngomngoma sokuyifashion and nabasinisiwe babonala bajoyina khona. It's a shame ukubona umuntu wakwavuma uJesu as the Lord and Savior eseguqe kwamanye ama-altar. It's a shame. Ungcono ukuguqa ngafikanga kaJesu owayezibukela aqhuba ngaguqa aze athole iqiniso ihlazo wophuma la. And I must be honest with you, I have concluded bonke abaphuma la they tend to be our enemies. Kunokuthi baqhubeke lento abayijoyinile bachazele babhizi balwa nathi. Thina sabambe uJesu the Lord and the Savior. uJesu isango. uJesu akho umuntu okuya kubaba ngaphandle kwakhe. uJesu the resurrected king. uJesu inkosi enqobithwe asikanyakazi. Sisami lo owehle vele emazulwini wahlala esibelethweni sentombi uMaria wazala wahamba emhlabeni wenza imishona nemangaliso wabethelwa wangena ethuneni ngosuku lwesithathu wavuka wahamba emhlabeni bambona ngelilanga wakhuphuka bebhekile waqhamile losi yathi yona imbona ekhuphuka kanje uzobuya kanjani konke singeke siyeke uJesu. Baduka baduka kodwa thina siqinisekise sesiyawufela la. Uma netwa konke siqiniseko sayo ufela kaJesu. So I will have to make that one be clear bazona bami. If you be clear nje ukuthi mawukhuluma ngomsimanga nesonto lakhe baphambene namadlozi. Mawukhuluma ngomsimanga nesonto lakhe asinawo umnyango wabaphansi. Ayikho into esisenza ngomeni. Ayikho into efuna umthandazi la mina ayikho. Ayikho lento efuna ukuthwala mina ayikho. Noma bangayisuggest ingeke isebenze. Seahlangana neqiniso akusathengise. Bazona bami mina ngiyofela la. Yofela la sizo balekela temba nanje siyofela yona thina sithemba wena
ungayisebenzisa ngomeni. Ingono lento kunokuthwasa. Ingono lento kunokuthandaza. Ingono lento kunabaphansi. Lento ethi ingono. Nayi ingono. uJesu inkosi engunaphakade. Ngakuzwa umuntu bantwana basekhaya sekuseduze phambili. Ngakuzwa umuntu hlalani phansi. Angifuni iphunyukelele, ngifuna ngiqedele amanothamo. Ingcono lento esibiyona. Uma kuthiwa khona into engcono uJesu. Manje ngisabuya yilapho kodwa ke angenzi nje kube clear. Uma kuthiwa khona into engcono uJesu. Ukukhonza uJesu, ukukholwa uJesu, ukuhamba noJesu, ukuba umntwana kaNkulunkulu kungcono kudlula konke ongacabanga. So you are made to be the temple. Uma kaNkulunkulu uhlala kuwena. Njengoba nje sonke sivumile uJesu as our Lord and Savior, there is the dwelling of the Holy Spirit. Umoya Ngcwele bese ke asilekelele. Abafundile ke bayasitshela leli gama likaMoya Ngcwele lisusa kwegama lesiGreek elithi Parakletos. Le gama elithi Parakletos linamagama ngibhala 7. Amagama ongalidolika ngawo uzamfaka isingisi. Bathu Parakletos usho uhelper, umsizi. Bathi uParakletos usho umduduzi. Parakletos basho ummeli. Parakletos basho umnxuseli. Parakletos basho umeluleki. Basho ongiqinisayo noma onginika amandla. Bathi basho ohleze eseduze kwami. Uthi umoya kaNkulunkulu maye kuwena. Unosizo, unomduduzi, unommeli, unomnxuseli, unomeluleki, unoqinisayo, unohlala eseduze wakho. Ithana le gama lesingisi elisetshenzisiwe so that I save time. Elithi umoya ongcwele is standby. Ama scholars athi umoya ongcwele leli gama lakhe elithi Parakletos lithi loyo ohlala eseduze kwakhe hamba nawe. Called to walk alongside with you. Uthola ma umoya ongcwele kaNkulunkulu ehlezi kuwe. He is ever on a standby. And the simple way to simplify that one standby sizosebenzisa load shedding. Nesikhathi se-load shedding ebizwa kuthiwa ikhona nala ikhona ema-farm vesi kohlala bezizinto bethina hlala la kuma-suburbs manje into zema-farmers zazi ema-farm iyoba khona noma isidingo singekho bathi ake banihlukumeze nje ngikhayisa amakhandlela elokhuzane nijwayele bathi i-standby ufana ne-generator efakwa kula mabhilidi amakhulu njengasesibhedlela nje. Ngoba njengoba ugesi ungekho kodwa ukhona esibhedlela. Ukhona because of le generator to standby. Le generator e-standby engikhuluma ngayo ayifani nale. Ngazi ngidonseka ngakho ekhathi iduma. Ayifani le standby in a sense yokuthi make kwahamba ugesi yakhika. Uyangithi yabona kodwa i-time ngendlela yokuthi ungathi use office uthi how ugesi ungaqeda ukuthi wahamba ukusukhanya ngoba kufuna imanage ukuthi in between ukuduma kwaye nokucisha ugesi abonakala lutho. Le generator le standby ifuna yenza isiqiniseko sokuthi ma kucisha ugesi nayo ikhanya isikhathi in between sincane kakhulu. So ne-computer bekade ithi yacisha ithi sathi yacisha ikhanya endleleni. Because akufuni ukubonakala uke kwafika kwane-pause. I-standby sifuna ukwenza i-guarantee ukuthi
Azubonakala lutho hayi. Ni right bazalwane bami. Isimpa sifuna nje kuba isiqiniseko sokuthi azubonakala lutho. Impilo izoqhubeka nje kuba ngathi asikho iskills. Bazalwane bami ni right. Mangiphinde ogcina ngithi into nje ezokwenzakala umoya oyingcwele who dwells in you ufana nale generator. Uthi impilo yakho ithi mayifika la uthi wena kwangcingeje cul-de-sac bese umoya oyingcwele alethe into yokunyathela angithi avula indlela kaSonga sipho wena ngesikhathi uthi impilo iyama ubona indlela ivuleka ngesikhathi bonke abantu beconcludile ukuthi yabona la ukuphela kodaba likaMsimanga bese ustand by athi soze unami osongena sobabili ehlazweni mangiphinde kokugcina umoya ngalo uzonqaba nempilo yakho ukuthi ngabe uyishone phansi uzonqaba ukuthi into azoyenza ufuna ukunqaba ukuthi njengoba sekwazi ukuthi usehambe nawe wazi wafika la akafuni ukuthi makubalwa i-downfall yakho naye afakwe phansi kuthiwa washona phansi naye uthi no ngizokwenza isiqiniseko sokuthi asiyi phansi indlela iyozilunga igenerator iduma bazalwane bami kothi makubuya ugesi ayicisha umuntu kunande kubuya ugesi isenze ukuthi wabuya icishe ugesi uthathe over impilo iqhubeke when the spirit of the Lord is upon your life awusengenza noma yini bazo sengaqhamuka noma yini sengabhekana noma yini ayisekho intaba ongeke uyikhuphule wasima ukhuphula intaba there is a divine recharge uma kuphela amandla kunento yasezulwini kunesandla sikamoya sikubambayo uqinisa amadolo bazalwane bami stand by to make it a point ukuthi impilo yakho ayiphoxeki liyakha ayiphoxeki nikhona bazaba uqedile kwanamhlanje sawuqhubeka kusasa. I'm saying when the spirit of the Lord is in your life ayikho into yakhe ezohluleka. Uzothi noma usoxoxa ukuthi hayi lana nibona ngani ngafika la ilakho into zabhela bathi la bafune baphenye bangaboni but there was no yakho ufuna ukuhlala phansi bazalwane bami